And futhi you never miss the point. Izwi lakho ilona njalo kusenza ukuthi silangazelele ukuba kuwena. Lifana nemvuselelo kithi. Ngokuba umbhalo uthi lifana nomlilo emathanjeni. Futhi olizwile akuvumi ukuthi athule. Now that we have heard this word of God, can we keep quiet, not preach it? So siyakhuleka namhlanje ngokukhona amandla ukuthi ufake lelo mbuzo kithi. Ukuthi libaluleke ukudlula yonke into, ukudlula imizwa yethu, ukudlula imibono yethu, ukudlula noma yini esike sayazi. Ngoba yonke into esake sayazi Nkosi, lona lalikhona futhi yilo kanye elandela kuhle. Ngakho namhlanje uNkulunkulu namandla sithi regardless of izinto ezenzeka phambi kwamehlo ethu, we've got hope, God. Yes, we are touched, but we know, Father, ukuthi even after the most worst terrible thing engakenzeka esiphambanweni, you rise from death, and so shall we. And we pray, Father, ukuthi we must believe this word, ukuthi siyakuvuka indeed, and sizokubona nawo zonke inhlupheko ububi esike sabona emhlabeni phansi kokuthuzela, konke kuyobe sekudlulile. And so we pray, oh God, ukuthi we must never doubt that, ukuthi sizokubona futhi sizakuba nawe, sihlale nawe, sibe nokuphila okuphakade. In Jesus' mighty name, amen. Siyabonga. Now, ngesonto edlule bazalwane sikhulume ngolizwi owayekhona ekuqaleni enoBaba enoNkulunkulu futhi uNkulunkulu. Ngamazwi akampostoli uJohn ehlaziya noma esibekela noma esichazela ngokwazi kwakhe. Now also uJohn akasigcini lapho ngokusibekela ukuthi lolu wayekhona, but uthi wayekuphila kwethu, abesithi lokuphila kwakungukukhanya. Amen. Meaning without ulizwi ukuphila kwakungekho, and lokuphila kwakuwukukhanya. Meaning ongenakho ukuphila, ongenalizwi akanakho ukukhanya, ngoba ulizwi ukuphila, and lokuphila kwakuwukukhanya kwethu. Amen. But you will notice also in verse 4 uthi in him was life, and the light was light of man. The light shined in the darkness, shined in the darkness, and the darkness has never overcome it. Now, meaning bazalwane, if we have overcome, it is only through the word that brought to us light, which is life to us. Ngamanye amazwi, ngaphandle kokuthi uJesu afike kithi, thina sasinqotshiwe, sinqotshwe ukufa. But ngokuba izwi lanqoba ubumnyama, nathi ke sanqoba ukufa. Now uzwakala umpostoli uma ebhala incwadi ka 1 John lapha ku chapter 5, uthi therefore bazalwane, we have overcome the world. Amen. For he lo osifele wanqoba izwe, ngakho ke nathi sesingabanqobi, ngoba safunyaniswa ukukhanya, ukukhanya okukuphila kithi, okuthi lokukhanya okwanqoba ubumnyama. Mina ubumnyama kwakuyisono, isono esasiletha ukufa. That is why umpostoli ethi kwamthetho kwakuwumthetho wesono, because before isono umthetho wawungekho. That is why ke abesethi ke Ngakho ke bazalwane, asilungisiswa ngokugcina umthetho, ngokuba uma sesingene ekuphileni kanye naye asisawudingi umthetho, ngoba umthetho wawulethelwe isono, kepha labo abe isono esesisusiwe kubo ngokufa kaJesu Kristu abasaphili ngomthetho, kepha baphila ngomusa. Amen. Now umpostoli John, before asitshele into eningi, uyasiqaphelisa ukuthi ukukhanya kwanqoba ubumnyama. Amen. Amen. Ukukhanya kwanqoba ubumnyama. Ubumnyama abukwazanga ukumelana nokukhanya, ngoba ukukhanya kwakunamandla. But uma eqhubeka ube sethi kwakukhona indoda. There was a man. Now notice ukuthi, as I've said, abanye ababhali, they give us ama details kaJohn historically ukuthi wayewubani, ezalwa ubani. But uJohn akakubaluli konke lokhu ukuthi wayewubani, ephuma phi, ezalwa ubani. But uthi esifanele sikwazi ukuthi wayengumuntu. He was a man. Amen. Amen. Now many a times perhaps emhlabeni it is important ukuthi abantu bafuna ukulalela bani, uzalwa ubani. Remember ngaba le conversation no Pastor uBarnabas one day, I think there's no British team sisebenza la, and we were talking about ukushona kwamfundisi uMzibele eKwaMashu Christian Center elingela kwabanye kakhulu, and we heard ukuthi abazalwane ba decide ukuthi bamncwabe egcekeni lebandla. And then later I find out ukuthi indodana yakhe yasiyagcotshwa ngomfundisi. And also we were talking, ngithi na mfundisi wena uyibona kanjani le nto? UBarnabas ijwayelekile kodwa ayikho right. Uthi even eSouth Korea inokwenzeka but ayikho right. Meaning uthi ngithi usethi ke isizathu esenza ukuthi abantu benze njalo ukuthi abantu bayakholelwa ukutheni ufuze uyihlo, izinto esiyithandayo lezo. Now meaning if mina kade ngumshumayeli, abantu babona ukuthi kusho ukuthi uThembiso okanye uKatlego uzoba nawo umshumayeli, njengoba angaba umshumayeli angiphiki, but is it necessary ukuthi ayinherite isikhundla sawo? Mina mhlawumbe ngithi is better ngimthathe if might ubanana ngisaphila ngiyayisho lento, noma ngabe nginikela nani sibancane in the future mase ngigugile ma ethi ufuna uba umfundisi noma sengingasekho nimlekelele ngumfundisi, kodwa hayi la la bazobe khona abantu abazobe bekade bekhona belekela abazogcozwa bebekho abakulungele lokho. But yena mayethi uyafuna nimthathe ayoqala somewhere khona sizobona ubiziwe ngempela yini. Amen. Amen. But John explained this very clear. It's important details. There was a man, but akasitsheli ukuthi uzalwa ubani, wayephuma kusiphi isizwe. It's not important. But ikhona indoda. Amen. Amen. Don't bother ukuthi wakuphi, because you will also notice ukuthi kwakuyi tendency yabaJuda ukuthi umuntu mayeqhamukile ethi umpriest or umprofeti must aphume endlini umzini othize kwabaLevi. Uma ethi umprofeti must aphume emndenini othize. That is why eBhayibhelini we are told ukuthi abanye abaprofeti barejectwa noma bekhuluma izwi laNkulunkulu simply because bengaziwa ukuthi baphuma or umlando wabo ophikisana ngokuthi babe abaprofeti. Now sizwa noHagayi mayebhala incwadi yakhe uthi mina ngangu wagaya uthi ngangumulusi weyinkomo. Amen. Amen. Uthi angikaze uzama ukuthi asikho isizathu esenza ukuthi ngisho lezinto ngoba angazi lutho ngezinto, kodwa izwi lifike kimi ingakho ngishumayela. Angishumayeli ngoba ngiyindodana kabani, angishumayeli ngoba ngihlobene nobani, But ngishumayela ngoba izwi lafika kimi. Amen. Now no John naye uzama ukusibhekisa ukuthi umbhabhatisi uJohn umbhabhatisi kwafika kuyena izwi njengendoda nje. Although we know ukuthi uJohn wayezalwa uZakariya, umama wakhe uElizabeth, but uyakubalekela lokho umpostoli uJohn, so kungabi sengathi ivangeli lizoba nesindo ngoba lishunyayelwa kubani. You understand? So the purpose of the author is that so that kungabi engathi ivangeli liya edify or liyalekelelwa, but it's a pure gospel that is preached by the man. But the second part it will be he was sent by God. Now uthi there was a man sent from God. Now why thunyelwe uNkulunkulu? Amen. So that it is clear that it's not important ukuthi uzalwa ubani, but kubalulekile ukuthi uthunywe ubani. And therefore wayethunywe uNkulunkulu. Amen. Le ndoda ithunywe uNkulunkulu. Now this name was John. Igama lakhe lalu John. Now I want also to explain a man who is sent. Now kunegama lesingisi elithi a herald. A herald is gijima ngezulu. Ukuthi inkosi uma ihlala into ethize or izoya endaweni ethize, kuthunyelwa isigijimi siyosho so that inkosi ilungiselelwe. Amen. Lo muntu amangisi ayimbiza athi uherald. Now kudala ke kuthiwa uherald wayegijima nomlayezo, noma kwezinye izizwe zama-Arabic wayefakwa iring, namaRoma yenza njalo. Then le ncwadi ayiphethe ibe nesigxivizo sale ring ukuze kubonakale ukuthi lesigijimi siphuma enkosini. Kuthiwa noma ngabe izulu lingana, wayefuna ebe e-center square. Noma ngabe izulu lingana limlethe, wayeba lapha wayebanyakazi, so that abantu bonke bezobona ukuthi lento ayishoyo iphuma enkosini. Noma angasho bazofika babheke incwadi inesigxivizo senkosini na. Now labo bantu bebebizwa ngama-forerunners. Noma ngabe amasosha azoza later aselethe inkosi, kodwa kumele abantu sebe azisiwe ukuthi inkosi iyeza. Now kanjalo ke noJohn wayeyisigijimi sikaJesu Kristu. uNkulunkulu wayengeke ahambise indodana yakhe engawulungiselelanga umhlaba ukuthi wazi ukuthi indodana yakhe isendleleni. Now uJohn, he was going to tell people ukuthi mabalungise indlela zabo, for the kingdom is near and they must repent. Amen. Amen. Now this was a special message, meaning umuntu oqala ukushumayela ivangeli bukhoma uJohn, but ulishumayela uJesu engakufiki, but akashumayeli directly, but ubatshela ngaloko ozoshumayela ivangeli. Now uJohn wayebaleka lendlela. Came to testify. Amen. About God. Now we still need such people namhlanje abahamba phambili. Sibabiza ngabavangeli. Amen. We need people ababizwa ngabavangeli namhlanje. Igijimi ezizoya la kungekho khona, la khona nje kungekho bantu. Namhlanje abavangeli bayenza ama-revivals. Abavangeli bayenza amazwi, bayenza ama-revivals. But that is not the primary job of the evangelist. Umvangeli kumele atargete indawo ezinganabandla, aye lapho ayoshumayela. Mase eshumayelile sesindiswe abantu, then ibandla selingathumela umfundisi ozofika abeke ibandla lapho. The work of the evangelist was akona ukubeka amatende komasho komasho amabandla enqabeni ngibona leyo bandla enqabeni. People there badinga imvuselelo, badinga abavangeli. They need to be taught the gospel. Nokuvuselela, because akekho umuntu ongazi la eSouth Africa ukuthi kunomuntu okuthiwa uJesu. But uJohn at that time, he went to a place or wavuswa endaweni ivangeli alikaze lishunyayelwe kaJuda except ivangeli likaMose. But ubonakala eyakhona, but asistike kwi-vision kaJohn. He came to us a witness. Amen. He is not the light, but weza njengofakazi. Amen. Weza njengomuntu ozofakaza. And the church today still need that. Abantu abazofakaza ngevangeli. But we must, as a church, you can't be umvangeli ongayiphethe imayiki ungekho indini, but by testifying to your neighbor. Amen. Testify to your neighbor. Do you know Jesus? Ngabe mazi uJesu? Hayi, ngiyamazi mina uJesu. Kanjani? Who is Jesus? Perhaps last week siqale lapho ukuthi the most important question is always being, who is Jesus? And then John told us ukuthi ulizwi. But today it's about the gospel of Jesus. UJohn wayezositshela about the gospel of Jesus. But Jesus himself will come and preach his own gospel. Amen. Amen. Now, it was important to understand, or also, namhlanje kusabalulekile siqonde ukuthi liyini lona ivangeli. John came to testify about the light, which is the gospel. Amen. Now, ngicela ufundele incwadi yamaRoma verse 1 maybe to 4, so that we see what is the gospel. AmaRoma chapter 1, funda verse 1 to verse 6. uPawulu inceku kaKristu Jesu, umpostoli obiziweyo nowahlukaniselwe ivangeli likaNkulunkulu, alethembisa ngaphambili ngabaprofethi bakhe emibhalweni engcwele mayelana nendodana yakhe eyavela enzalweni kaDavide ngokwenyama, eyabonakaliswa ngamandla ukuthi iyindodana kaNkulunkulu ngokomoya wobungcwele ngokuvuka kwabafileyo, uJesu Kristu inkosi yethu, esamukela ngaye umusa nobupostoli kube ngokulalela kokukholwa ezizweni zonke ngenxa yegama lakhe, enikuzo nani eningababiziweyo bakaJesu Kristu. Amen. But what are the key words here? Amagama abalulekile la ukuthi leli vangeli elalishunyayelwe ngabaprofeti lalinokwenza nendodana kaNkulunkulu. Amen. Meaning John came just for that, to tell people about the light, which is the Son of God. Amen. Now, if sishumayela ivangeli, kumele sikubalule ukuthi ivangeli linokwenza noJesu. Uma uzoshumayela ivangeli, then lingammention uJesu. Or uJesu angabi i-high point lelo vangeli oshumayelayo, then lelo vangeli akulona. Because the gospel is about Jesus Christ. Therefore, uma sifakaza ngevangeli, we must emphasize that this gospel is about the Son of God, Jesus Christ. Now, uma sizofakaza sisho kancane ngoJesu bese sikhuluma ezinye izinto eziningi, then we are playing down the gospel. Amen? Amen. So that's why, bazalwane, I chose not to be a good preacher, but I chose to preach Christ. Because sometimes I may be a good preacher because ngenza isense kwinyama ebantwini. I'm a good speaker. But John was not a good speaker. I've never heard of such. But abantu very interested ukuthi he was talking about the Son of God, the Son of David, Jesus Christ. And therefore, isizathu esayenza ukuthi abantu bagijime bayemfuleni eJordani bayomlalela. Otherwise, uma wayekhuluma ngezinye izinto, they were not interested. But abaFarisi namaJuda bathi babezwa ukuthi ukhuluma ngoMesaya, then they say, let us go and hear ukuthi uthini. Amen. And another thing, just to analyze, kuthiwa wayengasagqoki impahla eyinormal, wagqoka uboya bekhamela engahle ehlala ehlala, and was separated kubantu, wawelela ngaphesheya komfula. Meaning he wanted nothing ezomu-associate nabaFarisi, and wayengafuni lutho futhi elizoyenza i-attention ize kuyena. He just wanted abantu bazoyimisela. Meaning wagqoka ngendlela ebhedayo. And meaning umuntu wayesehlala ehlathini naye wayengasemuhle kahle. He was a strange man. Wayengafuni abantu babuke ubuhle bakhe. All he wanted to listen to what he had to say about Jesus. Amen. That is John the Baptist. A man who was sent. I was not amen. Amen. He came as a witness to bear the light. He came as a witness to bear the light, or to witness about the light, that all may believe through him. Umlayezo wakhe, which is our second point. Wayezokhuluma ngoKristu. Nayo into yokuqala eBhayibhelini ecacisayo. Meaning umlayezo wakhe wawungekho self-centered, but was Jesus-centered. Ayikho into owayezokuyisho ngaye, but wayezobika ngoJesu kwaphela. Now, maybe today, like South Africa example, sinabafundisi aba-famous to the point where if engeza mhlawumbe la emakhibeni lana abeka itende, many people will run there not because of the message, but because of the name of that man. Yeah. And that is a problem about the church today. Now, there are good speakers. Bazalwane, hayi usibuze. But there are good speakers. Abantu abakwazi ukukhuluma, ethi mawubalalela uzosuka. That's why bazalwane hlezi ngi-emphasize ngithi uyizwe kahle lento. I don't like it. Ngifeel uncomfortable. Ngafundiswa kanjani ngixolele. And ngiyayikholelwa lento ngoba I've learned it. One teacher said to me, Pastor John was my respect. Wayeseyikhehla about to retire. Ezos advisor. What, as a young pastor, you must be careful. The minute ushumayela abantu besukuma ngobuningi, you must ask yourself ukuthi ngabe bayakuzwa yini ngempela. And seriously, I've noticed that as I grew. If ushumayela bazalwane, people be quiet and look at you. I know those abantu balalela. But abantu they get things wrong. I've been in the churches whereby mawushumayela uameni wamkhulu and abantu baze basukume. I've been to Maritzburg, abanye baze bazoma la epulpit. And that time the speaker will be highly motivated. Ayitshela ukuthi hayi bangizwa ngempela. Umbone naze ashisela kakhulu ibhantshi. Azajuluke abanye baze babambe ngisho amathawula balele namakhulu. But only you notice they were admiring ubuchule bakhe ngendlela abeka ngawo amagama. But they were not interested ukuthi ngabe lo muntu lo usho lento kuyiyona yona na. You see, amaJuda, they were very, very careful ukuthi ukhuluma uthini. Now you notice amaJuda kuthiwa abaFarisi, abafundisi bamaJuda baya interested to hear ukuthi sifuna ukuzwa ukuthi they didn't care ukuthi ubani. Now kuzwakala nase encwadini yeZenzo abazalwane baseBriya bathi uJohn washumayela ngamandla, kepha kuthiwa labazalwane bahamba badonsa izwi bafuna ukuhlola ukuthi lento ayisho iyona yona na. Kuthiwa emveni kokuthi bavumelane ukuthi ukhuluma okuyibona kona basindiswa ngokuningi. Amen. Abanye abazalwane namhlanje they claim ukuthi basindisiwe, but unfortunately not. You know why? Bathanda indoda eme phambi kwabo ngalelo langa, and then they thought basindisiwe. But later on masumlandela lo mzalwane, you can see ukuthi no, lo mfazi obanikwa lo muntu abunakwenza noJesu, but wezwa le ndoda eme phambi kwakhe. Now you see, bazalwane, you must always be careful not to fall in love nomuntu ome phambi kwakho, but his message. The message of John was about the light. Amen. Wonganakwenza naye. Perhaps that's the reason why abafundisi sa-opta ukuthi basizoba phambi kwabantu sisweke, ngoba we want to draw attention. Thanks to umfundisi Sizwe bazalwane. That's only first one of the few pastors engathi bangifika ebandleni lakhe couple of times I noticed ukuthi uyigqokela nje ikipa nama-golf t-shirt, and I learned a lot. But whenever I listen to into ayishoyo, I realize that this man is a good preacher because he was preaching the gospel. Bazalwane, you may find umfundisi sengathi umfundisi onzima, complicated. No, I'm a very simple man. Believe me, I just make sure ukuthi whatever esiyenzayo iyizwi. Amen bazalwane. Yilokho nje. Mawuhlule lapha wena bazalwane, noma ngathini ngithini, mawungafika uphethe ivesi phela othi mfundisi, hey angizwa kahle leli vesi lithi lithi wena uthe wathi. Hayi bazalwane, believe me, ngizogqoka ngixolise ngiphambene nezwi. Now John stick to that message. Amen. Umlayezo wakhe wawunokwenza noKristu. Now namhlanje sifanele sibe ngabazelwana abanokwenza noJesu Kristu. Nevangeli lethu libe nokwenza noJesu Kristu. Amen. Uthi uCharles Spurgeon, tell me about a good preacher, I will tell you about the man who preached Jesus. Amen. Ngitshele ngomshumayeli odumile, mina ngizokutshela ngomshumayeli oshumayela uJesu. Now Jesus is important. uJohn Piper uthi umsebenzi wabazalwane is to over exaggerate Jesus. Amen. Umsebenzi wabazalwane ukukhuluma kuze kweqe ngoJesu Kristu. So ungakhuluma ngezinye izinto sizokukhuza sizokhuluma kakhulu, but angeke sakhuza ukuthi ukhuluma kakhulu uma ukhuluma ngoJesu Kristu, because we do understand that we are Jesus. The gospel is all about Jesus. Amen. Yilokho ofanele sihlale siqonda siyabazalwane. Jesus himself is talking about that, the importance of the witness of John. Read for me John chapter 5 verse 31 to 34. Uma ngizifakazela mina, ubufakazi bami abuqinisile. Ngomunye ofakaza ngami. Ngiyazi ukuthi ubufakazi angifakazela ngabo buqinisile. Nina nithumele uJohane walifakazela iqiniso. Kepha mina angibamukeli ubufakazi bomuntu, kodwa ngisho lokhu ukuba nisindiswe. He came to testify about the light, about me. Amen. uJesu uthi uJohane ngamthumela ukuthi azofakaza ngobani? Ngami. Amen. Those are strong claims that Jesus made. Ukuthi you have seen him testifying about me, so that kube nesiqiniseko ukuthi not I alone, Jesus. Amen. Testifies. Ngoba uma ngitestify ngobufakazi babantu, it won't be relevant. But what's relevant? John talked about me from God. Amen. Amen. Now we need abantu abafana noJohn who are willing to do that. Bazalwane. Now, even in this church, I always say this and I'll say this again and again. I expect, amen, ibandla lizale abavangeli, lizale abafundisi, but not people who are self-proclaimed. Amen. We want to know, we want to see, sizobona, believe me you. Umoya uzosilekelela sibone. Uma likhona izwi kuyena lomvangeli, sizobona. Sithi cha hayi ubonke impela hayi. Ungabone quiet. Kodwa khona lento esiyibona thina. Amen. And we need abantu okuzothi noma sibalalela sizwe ukuthi hayi abantu bangene uJesu. Yabona umuntu uma engene izwi uyamuzwa nje ukuthi lo muntu ungene izwi. Yabona? Ungene. There is this bazalwane eloquence, eloquence, ubugagu. Abazalwane abaningi bayayithanda lento yobugagu, ukuthi umuntu bayegagu bathanda usinalo umuntu ushumayeli. Kanti nje uyigagu nje, igagu nje bazalwane liyayikhulumela. Baze bathi indlu yalo iyanetha. Meaning he can make a lot of noise about others and other things, but also uyambheka yena ukuhamba kwakhe. Uyabona ukuthi no, akuhambi kahle. Umsebenzi kaJohn was to preach the gospel. Read for me Matthew chapter 11, verse 11. Matthew chapter 11, verse 11. Ngiqinisile ngithi kini, kwabazelwe ngabesifazane akuvelanga omkhulu kunoJohane uMbhaphathisi, kepha omncane embusweni wezulu mkhulu kunaye. Hallelujah. Now there were many other prophets abafika phambilini before John. Oh Elijah, oh Isaiah, oh Haggai, ungababala bonke. But uJesu uthi kwabazelwe ngowesifazane, no one greater than John. And but you will notice that John didn't even preach a very long time. uJohn washumayela mhlawumbe 1 year kwiministry kaJesu. Then wayeseyashona. But uJesu uthi he was the most important prophet in history. Amen. Amen. Because he came to testify before Jesus. And he was the first prophet to preach the gospel. Abanye bebeshumayela about the future, warning about the sin, but John pointed to Jesus. He is coming. In fact, abanye bathi uyeza, But uJohn kuthiwa wambona waze wamkhomba wathi nansi imvana esusa izono. Now that makes him great. Not only did he talk about him, but he saw him and he pointed him. Amen. Uzwakala kwenye indawo abafundi bakhe kuthiwa bayakhalaza bathi bona mfundisi lo wamkhomba ngesikhathi usibhabhadisa kuthiwa naye usiyakuphazamisa. In fact bebona njengokuphazamisa naye usiyabhabhadisa, kusho abafundi bakaJohn bebona uJesu ebhabhadisa. Uthi uJohn kufanele lokho kwenzeke ukuze mina ngiyehle yena aphakame. Meaning I came here to promote Jesus. Amen. Nothing else but Jesus. So ningakhathazeki manje ngibona e-take over. Vele mina I was here to testify about the light. Now that ukukhanya sekufikile, hambani-ke niyokhosela ekukhanyeni. John called abantu ukuthi baye kuJesu. He was the light. He was not the light. John was not the light. He was not the light, but he came to bear witness about the light. The true light gives the true light which gives light to everyone. Lokukhanya wayezofakaza ngawo kwakulethe ukukhanya kubo bonke abantu. As I've said last week, I said one of the best illustrations is that abafundi bakhe, when they were still with Jesus, they did not know ukuthi kumnyama ezweni. But bezwakala mase behamba naye. La iBhayibheli lithi amadoda aseBawusi. Kuthiwa abamboni. But as soon as I testify kubona ukuthi imina, then suddenly they realize that the world is a dark place. But hlala nathi baba. Hlala nathi baba. Nansi amathunzi eseyehla. Ihla nathi. Now all along ubenabo. Amen. They did not notice ukuthi kumnyama ezweni. But this time basethi sengiyahamba, but no, hlala nathi. Sekumnyama ngoba amathunzi asehlile. And Jesus said, I will stay with you. Amen. Meaning bazalwane, ukukhanya sinabo kuphela uma sinoJesu. Amen. Ukukhanya sinabo kuphela uma sino ngaphandle koJesu ukukhanya akukho. That is why also last we even talked about the issue of fasting. But abaFarisi kungani abafundi bakho bengafasti njengabafundi bakaJohn uMbhapatisi? Uthi no. Asikho isidingo sokuthi bafaste since I'm still here with them. But isikhathi siyeza la uzosuka, then bazofasta. But for now, there is no need. Ukukhanya kunabo. Abekho emnyameni. Why will they be worried to the point of fasting? They don't need to fast, for Jesus is with them. But later on, bayakhathazeka. But uJesu usethi no. Angilishiyi njengentandane. But ngizonithumelela umoya weqiniso. Now notice here that he came to testify about the true light. Meaning, uma ethi nginishiya nomoya weqiniso, meaning the same spirit is full of light, because the same spirit is my spirit. Now Jesus is full of light. Now, even if engekho, those who believe egameni lakhe banikezwa umoya weqiniso, and kulo moya kukhona ukukhanya. And so we must understand that and over exaggerate that. Ukuthi ngempela uma singanaye uJesu Kristu asinawo umoya. Now Jesus is the source of life. uJesu uyi-source yokukhanya. uJesu uyi-source yokuphila kwethu. uJesu uyikho konke kukho konke. Ngaphandle kwakhe akukho okwadalwa. Ngaphandle kwakhe akukho ukuphila. Ngaphandle kwakhe akukho ukukhanya. Amen. Amen. That is what John is trying to teach us. Amen. Amen. So what do we know about Jesus? Why do we know about Jesus? uJesu ungulizwi. uJesu ukuphila. uJesu ukukhanya. Amen. Now if anybody asks you, who is Jesus? According to John, ungulizwi, ungukuphila, ungukukhanya. Now as I said last week, if you ask anyone who has never read scripture correctly, ubani uJesu, uzokutshela umlando. But now we know. John said, don't bother about ukuthi uzalwa ubani. Don't bother ukuthi uzalelwa kuphi. Don't bother ukuthi uyindodana kabani. But know ukuthi lo Jesu lo ulizwi elalikhona linobaba. Amen. Lalisekuqaleni konke kwadalwa kwadalwa ngalo. Ngaphandle kwalo akukho kwadalwa. And leli lizwi lalukukhanya. That is why umpostoli yena uzobe ebhala incwadi uthi enye incwadi uthi, for we have witnessed and we have touched it, we have saw it with our eyes, and we have come to realize leli liyizwi lokuphila. Amen. Amen. Now, if we want to know what is life, we must know Jesus. Because Jesus is life. Amen. Load shedding is nothing to us. Because now Jesus Christ ukukhanya. Bazalwane, we may not complain load shedding, so complain about abantu. But before before gas, we were living. There was a light, which is the sun. And at night, the moon. It was there. And how come Because of the world who said, let there be light. And Jesus was. That is why, actually, before Abraham, I am. Amen. In fact, Amen. Amen. Assume ngenyawo bazalwane.